Sewunjalo ngempela siphinde sabuyela kwesimanzonzo sengumfo wamahlobo lephansi onengoma. Namhlanje sikuphathele ingosi ethe ukuhluka kancane zobheka amagalelo atshatha ngobe siyamazi umakhathakhatha makata azidudla ngoba adle izitolo ukebekebhule osala bethu ngabene nayithi. Namhlanje kuhlelo ulethelwe umfo wamahlobo njengenjwayelo abamaze bambiza ngecrush yamandiya abanye bathi usifonyo fonyoza amabele itomi zabantu engabiphe yakho. Maningi amagalelo asedlale utshatha emculweni wesintu nasegqugqumezeleni nje isiko lakaZulu. Njengoba sazi mengena nje kusinyanga ngengoma uqale eyibonga maseqedile masebonga isilo. Lokho kukodwa kukhombisa ukuthi into yakaZulu ikhathalelo kanjani. Nezinye izinto kakhulukazi emculweni uvundulule amaciko amaningi nabaculo abaningi emculweni kakhulukazi wamaskandi singabala khona oveza emnyama oyibhova nomtshengiseni ukuthi bethandwa kangaka. Omunye futhi abamsizayo ngisamkhumbulayo uShwini Mtekhala. Sakhumbula uShwini Mtekhala khona amacwece adayisa kakhulu le album le endala ethi ngafela ubala. Lo album le yadayisa ama-copies amaningi kakhulu yaphinde yahlala no-number 2 engomeni ehlukanisa unyaka okhosini. Ezinye izinto futhi esingayibheka ezokuthi baphinde bakhuthaza umculo wamaskandi ukuthi udlalwe noma emasabhabsini njengoba sazi ukuthi umculo wamaskandi ukuthi uma udlala kuthiwa wena ayisiqhaza noma uyibhinqa, kodwa manje uthola ngisho ukudlama edlala umaskandi. Lokho-ke amagalelo akhe noma engayena yedwa kodwa phela esazowabheka amagalelo abanye abantu siyazi ukuthi akuvelwa kanye kanje njengamadlebe embongolo. Namhlanje zobheka yena utshathe ungodo. Wadlalile amagalelo akhe siyazi ukuthi umaskandi suthola ngisho emaresi uvimbanisile. Yiwo amagalelo abo utshatha lawo. Okunye singakubala futhi utshatha akagcini uqhuqhumezela umaskandi noma isiko ukuthi lihlonishwe la eSouth Africa kuphela, kodwa uke waya emazweni abala ngoTaiwan, USA lapha ehamba khona nongizwe bevunule bekhombisa khona ukuthi bayiqhenya ngesiko lakaZulu. Futhi amanye amagalelo esingabheka ukuthi utshatha ehlelene eziningi asenikwa zona emsakazweni oKhozi FM. Cabanga lokho afike emsakazweni ngomnyaka o2004. Uhlela kaShayalo jwayele ukuba nabalandeli abaningi. Sakhumbula ukwashaya uhlelo latambama elibizwa ngokuthi waza nabangani bakho ehamba noSelf nabalandeli baqhubekile babaningi wanika usiga ngengoma babaningi njengoba besenikwe isidlo sasekuseni manje. Nakhona futhi kade luphuma nje isurvey kuthiwa sebebaningi futhi abalaleli bayo isidlo sasekuseni. Lokho-ke kudinga ukubongwa simchome uphepho legwalagwala esaphila umfo wangoba. Ziningi izinto kakhulukazi umaskandi sakhumbula ukwalwela umdumazi lapha umdumazi ecishe engaperform umaskandi World Cup kuyiphucuzeko, kodwa ngoba wakhona utshatha wagcina eperformile yena umdumazi. Ezinye izinto futhi esingayibala utshatha wasiza behlanganisene noKhuzani ukuthi kube khona sekhumbula egcwalisa imabhida kumcimbi wamaskandi ukuthi kugcwalisa imabhida nangempela agcina ugcwele behlangene nabanye eseyabathinta ngokuzayo. Okunye futhi esingakubala futhi ukuthi akagcini ukuthi sisho la kodwa bagcina beze bemhloniphe. Sakhumbula lapha ukwanikwa i-lifetime achiever kuma-SADMA. I-lifetime achiever awuvotelwa kodwa vele uchonywa nje iphapha legwalagwala kuthiwa siyabonga amagalelo akhe bekunike. Nakhona bamnike award waphinda wathola futhi i-radio personality ne-ultimate viewers choice award ka-multi choice. Uyuphela amagalelo atshatha la esingabala maningi ngeswaqede. Usephinde waba inxusa futhi aka-supervised. Akagciniwe futhi lapho uthe meseyibona ukuthi abantu bamthanda wasethanda ukuthi athi giving back to i-community abuyele lapha aqhamuka khona nengoma ezosiza. Singabala ukuthi ngonyaka ondlula kade kukhona iTshatha Music Festival uyekhona la kaNongoma ezama ukubuyisela khona emphakathini ekhombisa ukuthi mina ngakhula la ngoba sengidumile ake ngibuyisele into ehle emphakathini. Ziningi izinto besingayibala njengoba utshatha futhi mazi uphinde futhi abe umuntu o-actor ukwa-actor lapha kwimbewu ukhombisa khona futhi ukuthi ebe namakhono amaningi. Ezinye izinto esingayibala futhi ukuthi ube umuntu ongajayelekile ngoba kahlahla ibhinqa belithathwa njengomuntu ongaye esodweni kodwa yena uyibhinqa futhi yalazi neBhayibheli. Eke engene lapha ku-Instagram nako Facebook ebambe izinkundla echaza ngeBhayibheli. Lokho kukhombisa khona wona amava akhe lo ubaba noma ubhuti ungoba utshatha.
Ziningi izinto besingazisho kodwa ngenxa yesikhathi ake siyibambe la kwanamhlanje. Ngokuzayo-ke sesophathela omunye umlando womunye umuntu odlale irole ebalulekile ekugqugqumezeleni isiko lakaZulu, ephinde futhi nasekudlalweni nasekuthuthukeni umculo wamaskandi. Ngumfo wamahlobo, ake ngidede indawo. Ngiyabonga.